Umdlalo osigcawugcawu osihloko sithi abaphansi. Isiqephu seshumi. Ini? Welungisana. Iqiniso leli engizwayo. Ngicabanga ukuthi malume kuyilungelo lami ukwazi lokho. Ilungelo lokunuka yini welungisana? Ilungelo lokunuka yini? Uyakwazi ukuyisokisa ubaba wakho la ekhaya? Uyazi ukuthi umkhulu wakho nje akekho la ekhaya kungenxa lomuntu othi uyamfuna? Lalela ke lana mshana wami. Ilungelo onalo wena lokuthi uzazi isibongo sakho. Ilona kanye ilungelo engicabanga ukuthi sakunika lona lena. Lokho kokuya kini mina nje angihambisani nakho. Sizwani? Ngobani malume? Kuningi kakhulu okuni okoniwe ubaba wakho la ekhaya ongeke wena wakwazi ukukulungisa umshana. Awusho. Selokhu wazalwa nje wake weza noma wabona kufika umuntu ethi uthi unobaba wakho elethe noma i-anda nje i-anda nje mshana. Cha malume. Manje tshela mina ke mshana. Yini lesizokwenza ubaba wakho akuthande manje? Noma engangithandi malume mina ngisafuna ukwazana nomndeni wami. Uyayizwa nje mshana nawe lento yokukhuluma uthi nobudomo obuphindiwe. Lalela ke mfana, umndeni onawo yilo ohleli nawo. Awukho omunye. Sizwana? Yezwa malume. Nithe nizogibela itekisi yasekuseni akithi? Yebo malume. Hamba ke nilungisela ukuhamba ninozikhona. Yebo malume. Dadewethu ungayibeki nokuyibeka nje emqondweni lento. Uyasihlanyisa nje lo mfana. Hey, mfowethu. Lengane ayazi umzima engiphuma kubo ngenxa lo baba wayo. Eh, ngiyazi mntaka baba ukuthi yonke lento ikuvusela amanxeba. Ngicela uvele nje ukhohlwe nje iyona. Eh, ngiyakuzwa mfethu noma ngelula nje. Ngiyakuzwa. Kulungile. Nihambe kahle bantabami. Niqhubeke nokuziphatha kahle. Nifunde khona nizosebenza nakhela ugogo indlu enkulu. Siyakuzwa gogo. Sizokwenza njalo. Lungisani, ngabe konke kuhamba kahle mfana wami? Yebo gogo. Noma mhlawumbe awukathandi ukubuyela edolobheni? Hayibo nali ikhumbi liqhamuka. Phakamisani izinyawo. Nihambe kahle ke abantu abami nisiphathe kahle. Yebo ma nisale kahle. Wendoda. Kukhona kodwa okuhlanganayo ngalolu daba lwakho. Ey, lutho kumnyama mfowethu. Hayibo, lo mfanyana ozayo ubani? Sanibona. Ya, sawubona mfana. Yebo baba, ngisacela ukubuza ubaba bathi ubonga Hlengo. Ufunwa ngubani? Oh, mina ngulungisani Zuma. Ngizalwa uZodwa. Hawu, ncese mfana, angisakuboni phela masukhule kangaka. Niyaphila kodwa? Yebo siyaphila baba. Nami bengithi angize nje ngizoqalaza ngoba phela cha ayazani. Ngiyabonga mfana wami ukuthi ufike. Inyama isahlangene nomphefumulo. Cishe wangangifica. Usho ukuthini baba? Angiphilile ndodana. Ngikhuluma nawe nje. Sengisalelwe izinyanga ezine nje vo ngiphila. Yini kwenze njani baba? Ngihlaselwe yisifo abathi siqeda igazi emzimbeni. Manje bekudingeka izingane zami ukuthi kube yizo ezenginikelela ngegazi. Ngeshwa zanqaba ngoba zithi inkolo yazo iyaphikisana nokunikela ngegazi. Hawu baba, iyabuhlungu ke leyo nto. Kodwa mhlawumbe nami kukhona la ngingasiza khona. Benginganikela ngelami igazi. Hawu mfana, ungakwazi ukungenzela leyo nto? Anginayo inkinga baba. Awu mfana wami, Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Manje baba uzoyezelaphi yonke lento? Kufanele ngiye esibhedlela eThekwini ndodana kusasa. Ayikho inkinga baba. Ngoba vele nami ngiyakhona eThekwini. Sesofonelana khona, hlangane khona baba. Awu cha ngiyambongela umngani wami bakithi ukuba nendodana enenhliziyo enhle njengawe Lungisani. Cha unenhliziyo enhle mfana. Ayikho inkinga malume. Baphi pho abafethu baba noma Abafwenu bayodadisha komunye uzakwabo. Uma wakho khona la esayongifunela khona imbiza. Kulungile baba. Kusho ukuthi sengobuye ngibabone. Ngoba nakho nezimoto ziyangishiya. Ngicela unginike ifoni baba. Ngifake inamba yami. Kulungile mfana. Nayi. Bhuti. Bhuti wena sisitshaja yami. Bhuti. Hawu bhuti. Yini kwenze njani? Hey, dadewethu. Ngithola umgexo la digezela khona ulungisana. Manje mfethu wabuye ukhathazekile nje. Eh kufanele. Akulona uphawu oluhle lolu dadewethu. Usho ukuthini mfowethu? Njengoba ngisho nje dadewethu, ukuphuma kwalomgexo awukuhle neze. Usuke kubika into engasile. Awu. Hawu, uzikhona nange ngithumelela umyalezo. Uthini sisi? Awume nguvule. Cha, lengane mina izongihlanyisa ke manje. Kwenze njani manje sisi? Uthi uzikhona ulungisani wehle endleleni wathi uyakubo. Hey. Waze wadelela lo mfana madoda. Bengithi sikhulume kahle sazwana naye. Kodwa kuyacaca ukuthi ikhala lakhe ligcwele usimende nje. Mfowethu, ngiyakhona kahle ngiyomlanda. Dadewethu, hlala phansi. Ababuyisi baphambili. Thina sikhulume konke kulengane. Uma engafuni ukulalela, okwayo lokho. Hey, wazi wanenkani ulungisani. Izindaba zehora lesithathu nizethulelwa emoyeni uMthembeni Bhengu. Sawubona mlaleli. Ezihamba phambili ngaleli hora. Cha mngani wami, unenhlanhla ukuba nengane njengolungisani. Buka nje manje, usuzoluthola usizo mngani wami uphile ubumqemani futhi. Ungalisho uliphinde the. Hayibo, awunyuse lapho umsakazo. Ngokombiko wabezindaba, itekisi belisuka kaMbila lilibangise eThekwini, kanti kubikwa ukuthi itekisi lishe langqongqa kwangasinda ngisho noyedwa umgibeli. Amagama abantu ababandakanyeka kule ngozi ami kanje, uSithembiso Maphumulo, uNokuthula Mzobe, uLungisani Zuma, Hayi bo. uSinothile Themba Mbhele, yini futhi le? uMbube Kahle Mhlongo kahle kanye no- kwenzakalani manje futhi? Uyabuza bonga. Uyazi mina ingithusi yonke lento. Usho ukuthini manje Themba? Uyazi phela bese ngithembile sengizoluthola usizo. Kwenzakalani manje? Bonga mfowethu. Lento engizoyisho ngiyazi ngeke yehle kahle. Kodwa manje kubuya ngathi uyashawa bonga. Angifuni ukuthi ngakutshena. Kodwa ke ulaka labaphansi lolu mngani wami. Abaphansi Ungangitsheli ukuthi bonga ukuthi usukhohliwe into wayenza kaZuma. Lento wayenza mngani wami yaba isikweleti bekusamele usikhokhe. Kepela ngempela bonga yini le yakwenza wacabanga ukuthi emva kokuxhaphaza izingane zabantu wena ezakhe izinto zizokuhambela kahle. Awu kodwa Themba mfowethu. Nawu usuyangilahla mngani wami. Hey wena. Ngazama ngayo yonke indlela ukukukhuza mina bonga. Lo mbhede uzindlalele wona. Kuyokusiza ke ukuthi ulale kuwona futhi. Mngani wami, mina ngiyakushiya sengihamba. Awu, Themba mfowethu. Themba. Themba mngani wami. Themba mfowethu. Themba. Hey, Themba. Siwubeka lapho ke umdlalo wethu abaphansi. Abadlali bekuyilaba. UZuma uXolani Cele, uMangobe uPortia Wongo, uMpendulo uThula Msomi, uZodwa uNqobile Ngidi, uMashezi uNokulunga Madlala, uBonga 1 uHloni Mthethwa, uBonga 2 uPhilani Sibiya, uThemba 1 uSiphesihle Chonco, uThemba 2 uSiphamandla Ndlovu, uNtombi uMonica Luthuli, uLungisani uNdibulele Gwiji, uLungisani 2 uMasandiswe Madlala, uNtathakusa uLungisani Ngwane, uZikhona uNtobeko Madlala, uMandlovu uBawinile Hadebe. Umdlalo siwubhalelwe uNokulunga Madlala, beniwethulelwa emoyeni uMasandiswe Madlala. Umdlalo uqoshelwe e-studio se-Deja Vu Media. Uma unesifiso sokuxhumana nathi, ungasithinta kulezi nombolo 0833 7000 44.